Asiqhubeni ke no part 2 wendaba yethu ukuthi imali angiyiboni. Yabo le statement engiqale ngaso ngathi mina lesa statement lesiyana sisho ukuthi khona umuntu into angayenzi le ethi imali angiyiboni. Ngishilo ke kwivideo yokuqala ukuthi mangizongukuchazela la hayi ukuthi mhlawumbe kusho ukuthi uzoba nemali kodwa kuzo iriza lento yokuthi imali awuyiboni. Umuntu methi imali angiyiboni usuke asho ukuthi akakaze account ayikho into angayi-account ukuthi nansi uyenzile kodwa futhi at the same time ayikho imali. Ngithi yabo akushuthi akaboni lo muntu ukuthi what is happening ngendaba yemali yabo. So ke ungabuka ivideo yokuqala ngoba lo part 2 ngishilo ke futhi kwivideo yokuqala ukuthi nami into enjalo ngangizisho kodwa mina ngangizisho kahle ngoba ngangiphuza vele kwakufanele ngingaboni yabo. Ngangingaboni ngampela ukuthi ngenzeni la yabo. Awethi ibalekile into ekuthiwa uku-account. Awento ekuthiwa uku-account ibalekile mfethu empilweni. Personal finance izokwenza ukuthi u-account kuwena financial. Uyazi ukuthi singanani izinto oyikhokhela kancane kancane unganakile ngoba awukaze mhlawumbe uthathe i-bank statement uyi-add zonke ubone ukuthi imalini le uyomangala ngalesi sikhathi ubingelela changes akash uthi kenzana noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona lento ucabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli uyabona. Yabona ke uku-add lapha i-accounting njoba kuthiwa accounting nje ma i-definition ye-accounting phakathi kulo definition kuno record phakathi recording financial information. Yes, umbuzo uthi ke do you record the financial information na yabo ukuze iphele into uthi imali angiyiboni yabona ngoba vele uhole bank vele ikhadi lakho umusebenzisa iya report into lapha ebank awuzukwenza ke wena ibank reconciliation statement cha wena ufuna ukubona ukuthi wenzani kahle kahle ngemali yakho ufuna ukubona ukuthi wenzani yakho le mali khona uzobona ngempela ukuthi uzoyibona ke manje imali yabona manje imali uzoyibona ke mwenza lento yabo uzoyibona ungathi angiyiboni ngoba uthi awuyiboni ngoba awuboni ukuthi wenzeni kodwa naye futhi ayikho. Manje ke uzobona ukuthi wenzeni naye futhi ingabibikho bese